Dudlu ntombi, simomondiya saseNdiya, wamuhle siphalaphala nokho sesiphalala. Ngicela ungenzele umusa. Thatha nansi impohlo kogamndane uyithwese uphaphe logwalagwala. Khohlwa usizi nenhlupheko. Inhliziyo inonile kanti ngothando igcwalisiwe. Ubuntu isizinda salo mjondolo owubhekile. Anginani nani kodwa mina ngibona kufanele olakho uthando ngilinanile. Kwazi bani? Mhlawumbe inhliziyo zojabulisana kube iminyakanyaka inyakanyaka kanye namanyala kodwa nje thina silokhu sithandana. Mhlawumbe kophela konke lokhu engithi ngiyakukhanda ngisale nje ngidunyelwa ekhanda ilanga lingakathambami nokuthambama libike intambama. Ngiyasiwashela ngiyasiphekela mntana womuntu. Intshebe le nomkhaba cabanga nje ayivukele. Okababa ushoda ngomalokazana ingakho ngithi angigadle kusakhanya. Kuyikhele enhliziyo yakho ngithumela umkhonto wothando. Ngifuna ufike uhlaba uhlikize ushiye amahliphihliphi nje inhlinini yothando. Izinhlungu zibe isikhumbuzo sothando olubanzi. Ukugobhoza kwegazi kube inkombandlela ekhombisa indlela ebheke koNgobese. La uyophakelwa khona olungandile neze uthando. Mntana omuntu uzala abantu uze ebantwini nkosazana akukho ntombi yaqoma inyamazane sikhona thina uyazi nawe intombi ayithathwe esihlahleni kodwa ithathwe esokweni nabengenamali bakithi bavumelekile ukwenza i-window shopping nabempesheni abayiholela osheleni bayakweletela bese belokhu bekhokha kancane kancane mhlawumbe nathi lolu thando singaliqhuba kancane kancane siwa sivuke ezinkalweni silumbanise onkamisa emakhoneni kodwa ekugcineni wena ugcina usesemagcekeni akokamndane Kwazise phela umendo awuthunyelwa gundane. Qoma ntombi. Nanti ikhehle ekhaya likholwa ngomalokazana. Phimisa mtoti amagama uqaphele. Dokotela mina wathi ngaphathwa kabi ngafa nokufa imbala. Ngiyasicelela ungalingi ungithumele ethuneni kodwa ngithumele othandweni esandleni ungifumbathise yakhe inhliziyo. Ukhiswe qaba umfo kaFohlofohlo ukudla kwangasese. Izintombi zamthanda emakhoneni kodwa zamzonda esidlangalaleni. Uphushuphushu umafela emlonyeni. Umnyama sabhawu umnyama nukuzezulu umnyama matiyela ongathi uzokweleza njengekwelekwele usethi gumu. Nasi isikhathi somlungu sedliwe inja. Khuluma ntombi nanti ucusa ngakuwe. Khiphe yesintu ndandathu ufike usho kuyihlo ukuthi wena khona la usuthanda khona. Khululeka kwesikababa sikhona izinkomo nokho nje zingafikile eshumini kodwa kusasa lokho kusayo omalume bengazihambisa kini. Oh mathemba lami isibane siletha ukukhanya kule nhliziyo lapha kimi. Tokwazi amagama amaningi inhliziyo yami enginikeza wona. Wena ungunontokozo nonjabulo uqobo ngoba uletha intokozo nenjabulo empilweni yami. Ubuye ube unompilo ngoba uyinikeza ithemba inhliziyo yami, ithemba lempilo engcono. Ngiyafunga la kuwe ngithola umtholampilo wokulapha emanxebanxeba le inhliziyo. Mbalenhle. Ehlezi ikhazimile ubusika nehlobo. Qoma phela mntanomuntu. Zwela usibhamu esidubula kuthuleke cwaka ekhala. Ngikhiphe ebujongweni ungifake ebutodeni. Ngisize sizanani uyazi phela ubuco obuhle buhamba ngabili. Ngisize. Ngisize sizanani uyazi na ubuco obuhle buhamba ngabili. Qoma phela mama wesizwe qoma mama wothando. Mina sengigadle zazizaphuka izinduku zothando. Khuluma ungabe leyophi ikhanda uma uyisimumu usalusunquzisa lona ikhanda uma kunjalo kona nami ngizokukhuleka ngikwazi ukugiya ngishindize nasekhaya ngifike ngibeke olucacile udaba oluyothokozisa isalukazi nekhehle kuvuke nethemba lokuvuka kowabo umuzi. Awu qoma phela ntombi.